sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama, the new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. And do not be conformed to this world. Leli verse kade ngangilifunda ngil-understanda kodwa hayi ngendlela singil-understanda ngayo manje. uPaulos uyakhuluma laphana kuma-Romans 12 uverse 2 lo ngimfundayo. Uma uneBhayibheli leChristendom ungafunda nawe ngokwakho leli verse uRomans 12 verse 2. Ithi, and do not be conformed to this world. Ngizofunda nje iverse long kodwa ngizoloke ngifunda uline ngoline. These words are sure Paulos are very powerful. Night, do not be conformed. Kusho ukuthini to be conformed to this world. What is this world? This world abantu abahlala ezweni. Ukhuluma ngabantu abahlala ezweni. Akakhulumi ngokuthi ungabi nalutho. Akakhulumi ngezinto ama-material things. Ukhuluma ngenqubo mpilo, lifestyle, the way you live. That you should not live like the people of this world. Because siyazi ukuthi the whole world lies under the sway of the evil one. So uPaulos ukhuluma iqiniso nayithi, do not be conformed, ungafani nabantu abaphila ezweni. Iningi labantu, angibeke nje straight, iningi labantu abaphila ezweni baphila esonweni. Bengikhuluma nabanye abantu I think last week bekhotha nabo amavesi wrong asho uPaulos noYohanan ukuthi bathi bona lithi we're all sinners. Alikho ivesi elisho njalo. Lithi we have all sinned. Kusho ukuthi sonke siyinzalo yesono. Sizalelwe esonweni kodwa sizalwanga nesono. Uma ingulube izalwa nodaka, izalelwa odakeni. Ingakho mesizelwe the first thing affecta ingulube encane udaka. Bese igcwala udaka ngoba izalelwa odakeni. That's why into yokuqala ejwayelayo udaka. So umuntu mezalelwa esonweni, into yokuqala ayenzayo ukona, kuncane nje kuba nenkani, kuncane nje sokulwa nonina, kuncane nje sokuyathukuthela uma kuncela, uma sekulambile kukhale. Already isono is being introduced enganeni zalo, kodwa izalwa nesono. Now, nathi uPaulos, do not be conformed to this world. Usho lokhu ukuthi wonke umuntu ozalwa la emhlabeni uzalelwa esonweni. So okusho ukuthi uma usuzalwa esonweni possibilities yokuthi uphile futhi esonweni it's big. Let verse ke uPaulos uyasiyala abantu baseRoma kakhulumi nathi. Yimi manje sengikhuluma nawe. Yini lenziwa abantu basezweni? Athi uPaulos singafani nabo. Uma thina sesikuHashem, uma thina sesizidalwa ezintsha, new creatures, all things now have passed away. Inqubo mpilo yethu ayisafani nasekuqaleni. Asisafani na wonke umuntu okhona ezweni. Remember, uma usuhamba noHashem, you are excluded. Awusaphili esonweni. You are no more a sinner. A sinner umuntu ophila esonweni. So these words ziqeda abantu abaningi, they got discouraged ukuthi ngeke bahambe indlela uHashem afuna ukuthi bahambe ngayo. Ngoba bakhona labo abadonsela phansi abathi uma usaphila la emhlabeni uyisoni. That is not true. Uma wena usurepentile and be transformed and not be conformed to this world, awusaphili esonweni. And it is possible ungaphili esonweni. It is possible not to be a sinner. Let me explain ukuthi ngisho ukuthini. It doesn't mean you will not be tempted.
it doesn't mean ukuthi because awusaphile esonweni you will not sin. Ama instances of sin. You might sin just by thinking. You might sin just by looking. But when awusaphili impilo yokona, awusaphili esonweni, awusafani nesela elintshontshayo. Alintshontshe nje ngemistake. Impilo nkqubo yalo ukuthi lintshontshe liyisoni sokuntshontsha. Umuntu ofornicatayo constantly uyi-fornicator. Adulterer, umuntu ocommitting adultery anytime. Akuwona ama-instances of sin. Akoni once. Umbulali kuthiwa you are a murderer because you constantly, continuously, habitually kill. So kunabantu abona daily. Those are sinners. But wena umusukhethile ukuthi awusafuni ukuhamba ngendlela yokona, you are no more a sinner. A sinner umuntu owona habitually, continuously. That is a sin. I spoke about 7 deadly sins. I-pride. Umuntu ophila nge-pride is a sinner. I-greed. Umuntu ohlale nomona ngabanye abantu is a sinner. Ngoba yinto impilo nkqubo yakhe. I-lust. Umuntu lustful constantly. Lustful in anything. Ngezinto, sexually or anything. Amadimoni enkhuluma. Idimoni pride. Igama le demoni lelo umubukade ungazi. Pride is the name of a demon. Le pride. Greed igama le demon le greed. Lipila kuwena, so you are a sinner. You are constantly sinning against another person. I-lust, envy. Those are the 7 sins engiwabalayo. Uhlale njalo you envy other people. Akuyona instance ukuthi wow, yaze indlela emoto ngathi ngabe yami. Hey, no, that is not right what I'm saying. Kusho ukuthi wena usene conscious, usene le power within you, conscious. It's not ironed. Okwesibili une-will to choose right and wrong, to choose not to have pride, to choose not to be greed, to choose not to allow a spirit of lust, to choose not to allow the spirit of envy. Glutton. Everything you do it excessively. You eat excessively. That's a demon. Glutton is a demon. Elisebenza wena to eat noma ungasekho isidingo sokudla. Anything ebekwa phambi kwakho uyayishwabatela. I-wrath, anger. Lena efuna ukuthi ubulala umuntu. That's a demon elikuwena, le wrath. And then sloth, ukuba inuku. It's a demon, it's demonic ukuba inuku. It's demonic ukuba idlapha. It's demonic to be a sloth, a dirty person. Ungaboni nasendlini nasemotweni kugcwele amakani, kugcwele amaphepha, kugcwele yonke into, pie wa last week ugcwele emotweni. That is a demon elikuwena. It's using you. So uphila esonweni. So ngifuna ukuthi understand nathi uPaul ke uthi ke ungaphili esonweni njengabantu balayizweni. Do not be conformed, ungafani nezwe. Besethi ke but be transformed by the renewal of your mind. Uthi guquka ke. Repent, turn around. Uguquka kanjani? Uguquka ngokuthi your soul, renewal of your soul. Renewal yini mind. Mind is the soul, the seat of appetite. Usune appetite izinto ezi-right. Yini yenza lokho? Ruach Hashem. Uma Ruach Hashem, you will not be conformed to this world, and you'll be transformed by the renewal of your mind. That is what I wanted to share with you. That do not be discouraged. Uma usutshintshile awusaphile esonweni. Kungenzeka kube nama instances esono uphazame, awufani nomuntu ophila esonweni constantly, habitually, every day. Hashem bless you. Amen, amen, amen.